English. In English they call me cabbage. Ngimnandi futhi ngixosha ukugula emzimbeni. Hello mngani, I am carrot. In isiZulu ngibizwa isaqathe. Ukuze amehlo akhe ezohlala ephilile, kuzomela udle mina. Hi mngani, mina ngiu-anyanisi. In English I am called onion. Ngenza ukudla kube mnandi futhi ngilwisana nezifo. Hello mngani, mina ngiu-spinach. Nange-English bangibiza uspinach. Uma ufuna ukukhula ube isidlakela esinamandla, kumele udle mina. Hi mngani, mina nginguphepha. Anginalo elinye igama engibizwa ngalo. Ngenza ukudla kube mnandi futhi umkhuhlane uyabaleka uma udla mina. Sawubona mngani, mina ngiwuzambane. Nge-English bangibiza upotato. Imina inkosi yokudla. Ukudla kusuke kungaphelele uma ngingekho mina. Ungidla nokunye ukudla noma ungidle ngedwa. Nezinto ezimnandi zakhiwa ngami. Uma udla mina uzosutha futhi ube nomfutho.